Libuzwa kwabaphambili. Uphethwe esinye isifebe sesalukazi. Sithi uzofeba uzube nenombolo ufane nami. Omunye wayelisusa ibhadi ngohlanya. Wancindisa uhlanya. Hey Nkosi. Lohamba. Hey Jesu. Lwabuya uhlanya kugcwele abantu. Lathi ngiphinde. Lathi ngisho wena ngiphinde. Amadimoni ohlanya namehlwalo. Awunalo uhlanya bo bantu. Awunalo uhlanya bo bambeni bo. Uhlanya luyichaza indaba ukuthi lwasusa ibhadi. Luthi ngiphinda. Imikhuba yobumnyama iyalixosha ikhwezi siyabingelele showe siyabingelele umusa lifikile ivangeli. Siyathandaza manje. Owesifazane wabona ukuthi indoda ifile. Bonke abafelokazi abakuJesu abaqopi. Kunjalo. Ubona laba abaqomayo. Abathe ungiyeke wena. Indoda yami ngayingcwabile ngalila. Kwakuwu-two. Kwakuwu-two. Yehla ibheke phansi emathuneni u-two. Kwakuphela umshado ngiyeke wena. AbakaKristu Jesu bayabethela esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nenkanuko. Abancedisi inhlanya. Abancedisi obhuti bamadoda. Glory to Jesus. Abafuni ilima zendawo. Bayobethela. Mighty God. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Kulenga intombi esiphambanweni kulenga insizwa. Kulenga indoda, kulenga umfazi, kulenga isalukazi, kulenga ixhegu. Jesus. Nilengelani singabakaKristu Jesu. Yeah, Nkosi. Amen. AbakaKristu Jesu abayihambi izinkonzo zama-couples. Abayihambi nje. Yanibona lamabandla la la lasheshayo. Sizohamba bazalwane, amen. Siya enkonzweni yama-couples. Izosizwa-ke bonke abangashadile basale basale. Okay. Bahambeke baye workshop yey'nkanuko. Iy'nkanuko zi-workshop, zi-workshop, zi-workshop. La bephuma khona ungathi sibankwa kade sivalelwe ngaphansi kwetshe babukhali njengerazor oqhuma ubufebe ebandleni uthi umfundisi usemithisile ayikho into edlulayo manje ubamba kwasani. Hey Nkosi. Yini indaba kade niye workshop yeyinkanuko. Hey Nkosi. Sabaswa. Umfazi esebenza ebusuku ukhona ongena la ngoba umfundisi akasakwazi ukulala yedwa uphuma kwi-workshop ubili ubufebe ubili ubufebe namakhosikazi alakhona lahamba i-workshop yobufebe. Ngisengizothenga inayithi engaka. We Jesu. Sitshelwe kahle satshela uplane ukuthi uma iqhamuka bayiqhamuka umqoyi bayiqhamuka mbe thina sizona iy'febe zasendlini samakhosikazi sikanamakhosi haleluya futhi ngenkathi ngiyigama le ndoda angiyigabiselanga ngamathanga wakhuluma izulu lathi ayidadi angiyigabiselanga ngey'nwele iyoshadwa ubani hlala ubophe ikhanda Sekuhlalile nje sengizele iy'ngane ezimbili. Ngelinye ilanga ngithi-ke mina uma ngivuka ekuseni ngibonana namanzi. Ngicheck inzipho, ngithinta izinto zala noma ngabe ngiye engadini. Bese ngithi ukuthinta amafutha ekhanda, ngikama ikhanda lami, bhekisele ngilibhekisele, ngiliswaye kahle, ngiliswaye kahle. Bese ngiyalibopha. Mangengadini ngifaka isigqoko selanga, ngifaka ama-boots. Ngoshaya igeja-ke manje. Ngiyakhona. Shaya igeja. Ngibuye ngibizele amantombazanyana ami. Ngithi sonke thatha igeja singilandele. Ngake ngawagrosa nje amageja agcwele lapha. Esebethi abanye mama mina ngi-allergic enhlabathini ngithi woza negeja. Woza negeja. Sithi zazumbu baqale balishaye lapha balidonsele izila. Ithi lalela buka kimi. Sithi sazip zip zip faka isithombo sicindezele. Gqiba wena. Izani gqiba wena. Hala ngeminwe yakho wena. Ngenzela ukuthi ungacabangi ukuthi ikabishi litholakala kaSpar. Ikabishi livela la. Futhi ngithi lalela la ntombazane yami, awazi kusasa uyobukuphi. Amen. Abaphili ngokulima. Kodwa umoya kaNkulunkulu uyathi angibathathe mangiyengadini. Kulinywe udle umbila otshalwe yibona bayokhutha amatisi otshalwe yibo ngithi hamba osika iklabishi engadini balingadliwanga zinkukhu zomfundisi balisike ngathi baba ngakho kufika ngithi nizokwenza i-green salad phuthume engadini ufike usike uletisi sebebuya ngenze njani ugeze uhlube check imnenke Shower cream salad. Hawu mama, lo lofana lo wasewiphi? Yiwo lo. Hallelujah. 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 Nangu Ana. Wabona ukuthi ukuze ngihambe le ndlela angene kule nkonzo esiqale nabanye namhlanje. Abanye kade bayiqala. Abanye ke bayesaba ngathi inyoka. Makwe kwathiwa nje fa kungakashiki ukuthi sting. Basho kuqala bathi nginoshukela. Basho kuqala bathi ngine-BP. Ngidla amaphilisi. Oy Nkosi. Ayikho into engizoyenza. Lalela mawufuna uNkulunkulu ubeka phansi ukudla ubeke phansi amaphilisi. Kunjalo Nkosi. Ufuna iphilisi elikhulu. Yes. Glory to Jesus. Jesus. Sinabantu ebandleni likaJesu ababe no-cancer beyosikwa amabele awangasikwa. Sinabantu ababe noshukela sebeyijova abangasayijovi asebabuyela emsebenzini basebezimpuqu zikashukela emakhaya bawatisha namhlanje badrayive iy'moto zabo bayeka amaphilisi bayeka ukudla bayifuna inkosi ekusithekeni namhlanje bakhululiwe yabona kwabanye ngikhuluma insoyi-ke manje ntuma ntumane haleluya nakhu nami indoda engishadile yayingicelela ukuphumula lapha eyideni ezansi ingibona sengiphelile 1976 bathandazayo dawo kodwa nkosi salusumphumuza 1976 1992 yathi inkosi mi mphumuza ngisho mina uAna wachitha isikhathi ethempelini abanye bathi kusho ukuthi wayengasebenzi wayengenzi lutho imini nobusuku uyazi ukuthi wayehlala kanjani ethempelini wayezigcina esebukhoneni bukaNkulunkulu engathandi ukuba kube khona indaba nesimo ne-TV nabahlongandlebe angazigcina elalela into ezwa uyena yedwa ngoba leyo nto igqolozelayo ufana nayo Uyabona nje abazalwane abazondla nge-wrestling. Don't try this at home. Bathi noma befakaza. Waze waba na 84 years. Engazange aqome. Uhlala eduze kwaSimeon. Kodwa kasho ukuthi ubusuthi angenze njani ngoba ukujwayelana ukuhlalelana nje eduze lento ivele nje yenzeke ngakho ukuhlalelana obuza amadoda la ngamesaba uNkulunkulu ukuthi anjani ukulala nezisebenzi amantombazane nezalukazi lezi ezisebenza ekhaya ibhabhabala indoda akwenziwa ukuthi sondele sondele ulalelani nentombazane ewukhishini kwakho ngiyibambe ngayibamba sondele Nkosi le ndaba idalwa ukusondelana mawuhlala kuJesu uthola ukuthula komzimba nomphefumulo Sithandaze. Uyalifuna ikhambi elizothulisa le mpethu etshikiza kuwe. Oh Jesus. Emsebenzini unothisha nje obalengisela amehlo. Awu Nkosi. Uboza sizodla isikhafuthini. Esibhedlela noma niqhuba isidumbu nisise emoshwari awufuni ukusiqhuba nowesifazane ubiza loya Hayi ngiyachazeka uma ngihamba nawe angaze avuke umuntu efila sa Ah, somandla. Uyathanda yini ukuphumula komphefumulo? Phumula umzimba. Ubuka amadoda amadala njengoyihlo. Ubuka amasha njengabafowenu. Amen. Ubuka insizwa njengabantu bakho. Yes. Glory to Jesus. Ufakaza izulu. Hallelujah. Ngenyawo. Likhona ikhambi. Ikhona indawo emthini. Benomkhulu ebu ebukhosini bukaNkulunkulu. Ikhona ikhona indawo emthini. Benomkhulu ebu ebukhosini bukaNkulunkulu. Ngena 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 indawo isekhona ngena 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 indawo isekhona lomkhosi ongaka kwateta uhla uhlatshelwe wena owa owa buka osubuya manje lomkhosi lomkhosi ongaka ohla ohlatshelwe wena owa owa usubuya manje ngena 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 indawo isekhona wayekhulumile umoya oyingcwele waze wakhuluma kwabanye bathi wozani netende ukuze wena ungahlangabezani nosuku lokufa ungazange uyibone inkosi sonke sivala amehlo ngicela abafisa ukuhlangana noJesu itende liyovalwa phakamisa isandla sakho la ukhona musa ukuyiqhenya kuze kube u-last minute phakamisa isandla sakho la ukhona nangu uJesu ekubiza ngeke akubuze lutho ungaphiki nasebeyinikele uthi ukuba uyaphakamisa oseduze kwami ngabe nami ngiyaphakamisa misa isandla sakho. Musufikelwa usuku lokufa, amehlo akhe engazange avulwe, ungazange uyibone inkosi. Ngibona isandla esisodwa esiphakeme. Sikhona inesinye. Ukhona inomunye othi nami, nami Jesu, nango omunye. Ngicela uze ngaphambili ndodana wena ongemuva. Woza sokhuleka nawe. Woza mntanami. Woza ma. Khona ngimbona lapha ngemuva woza. Woza. Wayeshilo uMoya Ingcwele ukuthi ngey'nsuku zokugcina itende liyodlula kadeda limeshowe ukuze wena ungafi ungazange umbone uKristu wenkosi. Woza mntanami. Woza musukwesaba abantu woza. Woza. Ngena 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 indawo isekhona. Phakamisa izandla zakho mzalwane. Glory to Jesus. Sizokhuleka. Sithi inkosi ungelekelele. Ngingavala amehlo ngishiye lo mhlaba. Ngikude nawe. Belicala nje labazalwane ukuphila kwelinye izwe. Kodwa bayibize ngabantwana bakaNkuluNkulu. Lithi izwi lenkosi lo wayehlala ngokuzila ukudla nokukhuleka imini nobusuku engasuki ethempelini. Cela sikhuleke sonke sikhulekele nalaba abayihlanganisa noJesu kusihlwa. Asikhuleke sikunikeza udumo. Siyabonga qhawe lezimpi. Siyabonga Dwala lakhipha amanzi ehlane. Siyabonga Mbophe sakhishwa kuyo. Siyabonga udlule eKalvari. Siyabonga Jesu. Mukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami angithethelele zonke izono engizenzileyo aqale impilo yami kabusha ngizimisele Nkosi ngenhliziyo ukuphambana nezinto ongazithandi empilweni yami ngamukele ungiphe amandla kusukela manje okunqoba izinto ekade zingehlula ngiyabonga baba egameni likaJesu amen cela ubaba uNdlovu baba isiphephelo akhuleke Siyakudumisa Moya Oyingcwele. Oh Nkosi. Siyakudumisa Dwala lensindiso yethu. Siyabonga Baba ngemphefumulo Holy Spirit. Osinikeza isiqiniseko sathi ulahlele ngaphandle.